Lapha ke msokwethu upresident ke we-MK Party baba ke Jacob Zuma ifisela ke amalunga ke MK Party ke nalabo ke basupporter baseka umkhonto wesizwe party ukuthi ke bebeke nosuku lohle lika Christmas o Christmas eningizimu Afrika umhla 25 usuku ehlunjwa kakhulu ngoba ke libungazwe ke njengosuku ke oluthathwa ukuthi kuhlanganisa ke isihlobo ke esinesikhathi ke zagcinana. President Jacob Zuma khuluma ke nabantu ke abaseningizimu Afrika kakhulu ke abamkhonto wesizwe. Muzwa kwethu sonke eSouth Africa ikakhulukazi amalungu kanye nabaxhasa umkhonto wesizwe sithi sinifisela ukhisimuzo omhle nokuphela konyaka omhle. Sifisela wonke umuntu okhona eSouth Africa kodwa ikakhulukazi laba abasebenze kanzima bekhulisa inhlangano yethu kube ikhule ibe ngangeyintaba. Sithi ukhisimuzo omhle nijabule nibe nabantwana nibe bonke abantu babe ndawonye kube mnandi siuchithe kahle lo nyaka. Amagalelo okuqala lawe sobe siwabonisa ukuthi lelizwe liyashintsha entweni elaliyiyo lizoba enye labantu abakhululekile nabajabulayo emhlabeni. Sithi nyaka omsha ke uma sekungena unyaka omsha njengoba nawo uzobungena kuphela kwalo. Siyabonga niphephe engozini nonke nijabule nizijabulise kube mnandi ngoba lizobuya elabantu abadala.